Hey, mnumzane. Awudlule apha. Sithi ukukulumana amadlebe. He. Ah, sizwa kithi uyaphela. Hayi. Kuyaphileka webhuti. Sengingezwa phela kuwena. Hayi, nangakuthina mfowethu kuyalenga kona kodwa kuhushi phansi. Siyancenga siyancenga mfowethu phela kuhle nani maniphila. Hey, uyazi. Bengithi mina la ekhaya sizingane zandawonye. Siyizona nje ngandawonye mfowethu ngisho neBhayibheli impela incwadi engcwele iyakufakazela lokho. Uma sizingane zandawonye, kungani wena uma udla kahle ungasicabangi thina kodwa nathi phela sidla imbuya ngothi. Yasize sidle nalo loluthi. Kusinda iminwe phela nayo ngabe seyinqamula lento sigwini. Hayi wena nduna. Umuntu usuke edlala nje ukuyizamela lana. Ngizama nami njengezinye iy'ngane. Uyabo. Bekuyini ukusihlephulela? Phela wena every morning uma uvuka uhlezi udlula la kwami. Uyolahla ibox le-Debonairs. Debonairs, kodwa ke lo akububi qala. Ngisuke ngizamela iy'mama la uyabo. Iphi lona? Ungathi wena uqonyizwe lonke lelo nesikimu sebhola. Umufukeni i-strike ngeke phela. Uyabona-ke ngathi uthanda ukukhuluma into ezongicasula-ke manje. Kanti wena umasitende wala noma uyintatheli? Hayi yobe bhuti yobe ngalapha sidlule kuleyo ukuthi wena phela uqoma uqonywa uzofuna ngisho ukukhwehlela uzuquleke. Lalela, uyabona la ekhaya kunomthetho ukuthi awukwazi ukutya ezinye iy'ngane phela ilambile kumele sonke sitshe. Nkosi impela ngabe nguwumuntu oyintandane. Hey bo. Uhlekisa ngokuthi mina nginabazali nosizi lwami. Azi umuntu wehlele la. Indoda endala kangaka nobhebhenene lwentshebo olufike ey'beleni. Luzothi kubambe igqubu lokuthi akunabazali. Hayi inkosi impela nje abanye abafowethu sebephilela ukulinda usuku lokufa. Asikaqedi ukukhuluma wena. Oh yeah. Oh, sisi njani? Ngiyaphila Banele, unjani? Hayi ngiyaphila nami. Uyangidlala inomphupho enihlala nawo la. Hawu Banele, osumemeza manje ndithini? Hey, mina kwathiwa ngabuyisaba icusi mina. Banele, khuzeka. Hey, awukhuzene lo muntu futhi enihlala la. Lo muntu ukhononda ngayo yonke into engiyenzayo la. Eyi kodwa nawe Banele angathi wenza kakhulu manje. Oh, futhi nawe uvumelana naye. No Banele, angivumelani nawe ukuthi njalo nawe uma urekhod iy'tudio zakho ziyabhimba, ezinye ziyamemeza. So nje angazi ukuthi kwenzakalani, asikwazi ngisho nokulala. Hawu Banele, Njengoba uphahluka nje sokusho ukuthi yonke into enihlezi niyikhuluma ngami la. lutho. Hawu kanti Banele, bekhuluma ngani kanti? Hey, lolu hlanya lolu ufuna yonke into engiyidla mina fanele ngimuphe. Hayibo. Akhuluma indaba Banele. Eyi, ukuba uyazi ukuthi lo muntu nathi la akakuthengi ukudla, akathengi lutho. Nathi uhlezi edla la kuthina, angazi kade sithini ngaye. Ah, ngeke mina ngiphelele ukondla enye indoda. Hayibo. Webanele, ngithe gada amazwi akho. Lwa muntu uyingozi, ngiyakutshela njalo. Kuzoba ingozi kunina ke phela mina ngimsabi. Kabe yami, engingakutholeli kodwa ukuphuzwana. Hayi khululeka mfowethu, khululeka mfowethu. Sengike ngathi ubambo nemenakhe. Oh. Awusho la ngaka. Sure. Sihlaleka kahle kodwa. Hawu mfowethu uyangazi nje uyangazi uyangazi. Hayi kukutepu yonke. Hayi ngwazi kahle mfowethu. Hawu. Eh futhi ivili lijikile-ke manje kuhlushwa mina cabanga. Kanjani? Eyi kunomunye umphupho nje mfowethu osanda ukumelene nayo yonke into engiyenzayo. Ubani? Uwenza? Eh mengidla nje la yonke into oswaba ngidla fanele ngimuphe mina. Hawu daki. Hey nje Udaki. Yini manje ngaba nalesi. Sona ngisithupha ngisengitshela. Eish. Hey ugaxele nkabi yami. Umthakathi usevukile.